Ngaphambi kokuba sihlabele phambili-ke uzokhumbula sikhuluma ngaye-ke uKhuzani umfokampongose laphana-ke osanda ukuthatha unombolo 1 kwikhuphuka nezakho. Ziningi iy'ndaba ey'sabalele ngendaba kaKhuzani yokuthatha unombolo 1. Kodwa-ke ngiyafisa ukuthi ngizwe uvo lakho lapho ngasekhaya. Iningi imibono esabalele, abanye baveze nokusho ukuthi-ke uKhuzani wayithengela amathikithi. Abanye bayasho ukuthi-ke wayithengela amathikithi base-ke lawathengisa ngemali encane. Lokho kulandela emva kokusabalala kwestatement segcokama, ividiyo lapho khona-ke lisho lithi uChatho njengamanje siyazi ukuthi luthenge amathikithi lwadayisa ngo-R20, lidayisa ithikithi la-R200 ngo-R20. Lapho khona ngana kwethu ngixakekile nami noma abanye abantu futhi ngithema ngiposta le video ku-TikTok. Bakhuluma abantu abaningi, yahlukana imibono. Angifisi-ke ukuthi ngiphinde ngipostela ngoba-ke ividiyo eseke yapostwa, kodwa-ke baningi abantu abayipostile ividiyo kunomlandeli lapho khona eshethi-ke uKhuzani uthenge amathikithi kanti ayimphathini kahle lento yokuthi aziwinele nje. Imphatha kanjani lento yokuthi awine kodwa-ke abazi ukuthi ngale kunobugebengu? Mina-ke ngibone kuwumbono omuhle uKhuzani indlela azenzela ngayo noma-ke ayiphethe ngayo kulento noma-ke indlela enze ngayo, of which if iyamsebenzela kumele imsebenzele ngoba-ke noMthandeni unendlela naye enza ngayo ukuthi ehleli esemehlweni abantu. NoKhuzani unendlela enza ngayo ukuthi ehleli esemehlweni abantu. Uzokhumbula ukuthi muva nje igcokama like lahlasela uNgelo V enza laphana-ke i-media briefing lapho khona-ke ebechazela khona abaculi ukuthi umcimbi uzohamba kanjani noma bechazela abaculi nabalandeli. Kwi-media briefing igcokama lafika lathi akacime ulive, lavela laphana ku-live laphinda lavela-ke selimbambatha emahlombe licula ingoma yomaceceke ethi sobulawa izinsizwa ngoba umthakathi sesimehlule. Lakhuza-ke igcokama laphana laphuma abalandeli begcokama bakhombisa ukungayinamile noma ungayisaseli into eyenziwa igcokama, kodwa-ke zange kuze kube nomsindo ngoba labuyela emuva layoxolisa. Kwaphinda kwasabalala iy'ndaba zokuthi uNgelo V ngabe uvule icala. Engenaso isiqiniseko sokuthi ngampela leyo nto iyiqiniso kangakanani, kodwa-ke sasabalala leso statement esithi asebenjani noNgelo V wasikhipha laphana epage-ini la. Kodwa-ke muva nje kube sekusabalala iy'thombe bendawonye. Angibangi ngisazi ukuthi-ke ingoba bebeyoxolelana, what about amacala noma icala bese bevulelene lona. Uzokhumbula ukuthi uNgelo V uphinde waphosta futhi isithombe sakhe noMthandeni noMasondo nabanye umdletshe lowa nabanye abantu laphana-ke sashuthwa mhla igcokama liyoxolisa. Wasenxusa kakhulu ukuthi-ke ayibi ncane, angeke saxabana sodwa sizinsizwa. Amazwi lawa asho uNgelo V. Kwagqama futhi i-comment yathula lapho khona-ke uThibelo bekhala khona ukuthi-ke ngathi usiyamduduza nokuthi uphume u-number 2 kanti igcokama alinandaba nalento alaliyenza, lisengaphinda ukuthi lalenzela into esingenasiqiniseko noma-ke abantu abaningi bavezile ukuthi hey, i-account le yaThibela iphethwe uyena-ke uKhuzani. Uzokhumbula ukuthi uThibela uyena muntu athekha kakhulu igcokama okudlula-ke umnini wempi okunguKhuzani. Nganza kwethu ziningi iy'ndaba zalento. Mina ngifuna ukuzwa kuwena ukuthi uKhuzani ngabe uyithengelile na amathikithi? Uma eyithengelile wena uyizwa kanjani leyo? I-right na noma iyabheda into ayenzile? Uma i-right, u-right ubelwela indlela yakhe naye ngoba kuyena umuntu odlame. Uma kusebenza ngale ndlela uyabona ukuthi izomsebenzela wase eyisebenzisa. Ungakhohlwa ukusubscribe ungilandele ey'nkundleni zokuxhumana-ke efanisa no-TikTok, no-Instagram, no-Twitter, nawe uFacebook uthi @MathindaCebiseni noma uthi Guluva TV. Laphana-ke ungakhohlwa ukusubscribe, ushare, uphinde ucomment. Okukhulu nakho konke-ke uma usubscribe la ku-YouTube channel yethu ayikho imali ehambayo, kodwa-ke sizosenza ukuthi kube uwena owokuqala othola i-notification uma-ke sekufakela ividiyo hamba phambili. Ngana kwethu sibambe kwividiyo elandelayo. Danko.